So umbuzo la uthi, what is the role of the woman in marriage as a wife, mother and self? Amen. Kuningi ke phela la. Ayikho alikho iminute lana. Kuningi kakhulu as a woman in a marriage, depending ukuthi nina nomunyeni wakho nenze njani. Amen. And moshadile, what is the role of a woman? Wenzani as a woman emshadweni? So many things that we do. Amanye they assume, I have a couple mina umkakhe uyivila akenzi uyivila nje akenzi lutho. Most things are done by indoda. Umyeni wami uvama ukuthi nesikhathi esiningi umshado wenu nina kakhulu nina abantu abancane awusafani nowethu. There are things thina ezayibekiwe qala kakhulu ukuthi if ukhuthele umshado wakho uyophumelela. Angisho ukuthi akufanele, kufanele kube njalo. But we are seeing thina nowadays amavile bona shada kakhulu ukudlula ikhwishi. I'm telling you, which is true. We have witnessed that thina kaningi ebandleni uthola ukuthi akwazi ngisho ukugada ingane. Umuntu ogeza ingane umyeni wakhe. You understand? Akusiyena ogeza ingane. There are so many roles that we play thina as mothers and as a wife. Omunye nje uyifunela unkosikazi wakhe ozoba muhle. Afaka ama-weave enze lokho labafana bamanje banjalo ke isikhathi esiningi angazi ngiyalinganisa what I have observed. I mean, I can talk about me as a married woman. I love cooking, I love cleaning, I love doing my things. Ekhaya lami, I take care of those things. I don't have a maid, yabo, because I can ngisangakwazi ukulawula mina. But in your home, when you might need ngenxa yokuthi wena as a married woman mhlambe lawo mandla lawo okwenza lezo zinto awunawo. You understand? Mhlambe uyivila ngiyalinganisa ikapi. You need an extra help. One thing uJoyce Meyer wake wayisho wathi la wena ulekha khona angithi abanye bethi bayasebenza. Ungafuni ube umnyeni wakho ozokhokhela lo muntu. Akubo wena ozomkhokhela. Ngoba usiza bani usiza wena. Well, that's what he said. Where you are lacking, when I told someone who can help you, also must when you am kokela. Mina, I would not angisho ukuthi ku wrong, akukho wrong, ku right, ukusebenzela wena. But mina, in my case, I do that. The only part where I need help is ironing, that's all. But the rest I do. We are expected to nurture the home, that ukhulisa abantwana ngendlela le uNkulunkulu afuna bakhulise ngayo. So nje wena you play indawo ethini engathini the manager of the house. Yabona as a wife. Because when I was distributor all the duties ubona uthi okay la kuya la. There's so many things, but depending kwi structure senu nomyeni wakho. Because mina I can fundisa my way yakamahlobo, but umyeni wakho yena ufuna enye into. Kungenzeka ukuthi wena uzokhuthala kanti akanendaba nokukhuthala kwakho, but yena ufuna this glamorous ntombazana afuna ukuyibona. Deliver that if he wants, depending on what he wants. You understand? In a marriage, because awushade wedwa ushade nomunye umuntu. So kahle kahle isikhathi esiningi emshadweni, it's not about you, it's about the other person. Yena he feeds your needs, you also feed his needs. So depending kuyilokhuzana kwi-arrangement yenu ukuthi injani organigram yasekhaya lakho. You understand? My husband akanendaba nokukhuthala but mina ngikhuthele. Yabo methi kumina ungapheki ngithi I know I cannot eat bread ebusuku. I'll cook because I'm able to cook. You understand? Angimlaleli mesho njalo ngoba phela it's my strength. You understand? So kuloko asuke kufuna naye I try by all means bese naye ngiyamnikeza ke lokho akufunayo. You understand? So depending ukuthi isimo senu simi kanjani. So be careful kulokho ungenzi what you assume, but do lokho yena asuke kuthanda akufisayo ukuthi ukwenze as a wife. Amen. But when it comes to being as mothers, as mothers we nurture.
thina sifundisa abantwana ubone uthothi ingane ekhaya kaMlifi ingane kwazi ukukhuluma ngisho igama elilodwa lesisuthu ngenxa ukuthi umama uwumZulu uwuZulu so uthola ukuthi ingane zonke zikhuluma ulimi lesizulu so tina we are the ones who build and shape abantwana up to become lokhu uNkulunkulu afuna beyikhona with the help ke yobaba in Jesus name amen Amen.